Hey, hey Joseph. Hey, webhuti. Bhuti. Yazi ucabanga nje bhuti ukuthi yonke lento ukuthi ngiyibone ngumculo oqavile isivela shabalala nje kanjalo. Hawu, bhuti, uselapho namanje? Uthi bhuti yazi ngiyacabanga athi ngiyabona nje bhuti. Hawu intombi emhlophe. Hawu, Uyazi webhuti wesiyona into ongayiboni la ukuthi nina la benizonenza nibe osaziwayo benizokwaziwa nina. hawu bhuti, kuphi la? Ayikho loo nto leyo. Wena nje lo mfana uqolile. Phelile. Uyazi webhuti uma ngicabanga ukuthi uyamzwezwana loya. Ubusungithembisa izulu lomhlaba bhuti. Ngiyacabanga ukuthi ulande lo mzuzwana uzokwazi ukunceda la endlini ulanda imali yakho. Ungana kwethu mawuseglozana. Nangoke umuntu okumele athi ngizuze. Hayi kuleyo bhuti, asiqondele ngoba phela. Hawu. Ayisisi. Amajames sisi. Isuka. Uyongaka. Hey, sekolwazi manje. Hayibo kahle bhuti. Habuka uhlobo lokumoyizela kasisi. Hayibo bhuti vele nomhlathi. Hawu. Yena wa. Sisi. Konakele bhuti. Hayibo kodwa webhuti. Ilabafana. Hayi kuthi Abangenza umuntu ukuthi amoyizele kanje. hayi imali. Sisibone ngisho bhuti. Sadla somaziya. Awuzwali. Ngawukhatha. Kana ba re ke tinyamo o di what fela tlametse ke mo jwetso gore ba skemile something like that wa khone we sena. Oh, the airport scammed me. Yeah, you can type that there. The airport scammed me. Yeah, I think it's a little far in Hatina. Ya emoji nya Yeah, emoji and so on. Far in la color, la color. What the color, man? ma o tsela go tlhokana na le le ya I'm also not mashallah, tarike, ne se ke. Bible. Cowboys. I said, what Okay. mna mo sona go re like motho o re chika o re tsiyana a ka khona go ka ne be Hey, first don't sting on. jala go hloka di story we la majala go tloba age wa bona o ke mo skema se lo bo 5 twa 5 wa bo 5 Oh, Makala. ke bona le teng a speak kwa o le ka hantle to ke le thotse 1.5 ba ka yi ba tsenela ka dithunya ba ka yi Usiso, Imagamun, Where's my money? your money, what money? No, sir, where's my money? What money? My money that was under this bed. No, sir, where's the This money? one, push up. The what money? The money that was under the bed. Where's my wig? You see, there's someone, that lady downstairs. What? No, listen, the lady downstairs, she robbed me. She brought out a gun and she took the wig. Oh, But that's not the point. Where's the money? my wig. So it's money for wig. That wig cost 50 rand. It's not 500 rand. Your money is Usiso. The uncles downstairs, they dubura the wrong ghost. So I was singing my voice for them.
So what happened? I sent the ghosts away. Yes. So the ghost, they took my money. And there's another one there. Wait. There. You can't tell me there's a ghost here. Wait. Go and deal with the ghost. No, I can't. I feel when you sold my wigs, Siso. It's fine. We'll sleep then. Hey. Jobona ke bukile. Wayazi. Alright. Akubela besibise khona. Mina ke futhi. Siqhoma ngapha ngokwa left. Lokhu kuthi kanjani? Khanyile qothile. Webhuti azicabanga nini yabo? Ngicabanga ukuthi mina ngivele ngene ngapha ngawalight. Yabo, Uyabona? Bese mase ngiphakathi. Bese khethu nokade. Usubambela njalo kubeso. Bese ngiyamculela bhuti. Futhi ucula phaya ikhona into leyo. Usubhethe na bhuti. Lalela webhuti. Phela lapha ngizobe ngithi operation. Didisa unogaba. Kanti yini ungayiboni Hayi le? bhuti, ayikho leyo nto leyo. La uhost. Akuculwa bhuti. Hawu, uculela. Hawu. Ubani ocabanga ukuculela unogada? We-heist. Uqole endlini. Bekumbono nje anti hayi ukuthini. Bekumbono. Basobhala. Anti ngiyamtshela lo muntu. Acule nje uhost. Ayikho leyo nto. Ngoba ngempela vele lokucula kwakho kuzobalekisa imali. Kodwa khona-ke anti khona laphana siyobuya namalini vele. Phela lapho ungawari. Thina fish right nje for you. Hawu, anti. Ithi la fish. Ishi. Phela yimo mdala ngeke nize ningitshela ukuthi kumele ngenzeni. Hawu. Manje anti mawukuthi bayasibamba lapha sonke. Angeke nize nibanjwe. Niphethe mina. Yimi ungqongqoshe. Sana boys. Yabona la eMzansi. Kuze kube khona nalento ebizwa kuthiwa amaphoyisa. AKA SAPS. Ingixaba. Yabona ingidi. Iyankhiya ngayo emnyango. Kuze kube lengidi. Lokha. Yimi. Hayi inkunzi hayi inkunzi. Uyena bele senzelele. Ngiyakutshela uBruce Lee. Bruce Lee yimo uBruce Lee. Ha. Nasiyaphila. Ha. Hayibo. Ha. Nasiya. Wathatha kimi. Ha. Wayefundiswa yini? Hayi inkunzi. Inkunzi. Anti ngibele sikhona manje. Sizohamba. Izohamba kahle phela bena. Ayina choice. Because you've got me. And I got you. But when I leave now here, don't call me. Manje anti lokho okwabani lokho okungafani nokwakho. Sengiqalile mina nge-heist. Yabona le ntombazane lehlala la upstairs. Le yayifikile phela la ngeviki eliphelile eshiye ekhaya. Ya. Osiyami. Umuntu uzomathandweni. Ngisemathandweni. Yabona wena. Hayi lo ngiphiwa amadlozi lo. Owami wena. Awu. Umuntu uzomathandweni. Ngisemathandweni. Yabona wena. Ngiphiwa amadlozi shem. Hawu. Nkosi yami. Alright. Ningibizele na. Ayi. Mina anti ngiyasaba ukuya ejele. Ayi ngeke ngeke ngilunge mina ejele. Ayi ngeke anti. Ayi Bhuti manje ukhalela nini manje? uthi bazothi laphana ngicosha insipho. Uyazi into eyenziwa. Ayi ngeke. Ayi mina ngilunga. Ayi ngiyazi. Ngeke ngizike. Ayi. Sekukhuluma
Ufuna nami nifake igqoko? Hayi anti kahle kahle sifuna ukwazi ukuthi le ndaba icebo leplani le-heist lihamba kanjani kuyo. Phela lokho kulula. Nginitshelile ngathi masifika lapha siyangena. Masiqeda bese singenela ukuthi sesingenile kodwa singene ngathi siyaphuma. Masiqeda siphuma. Siphuma ngathi siyangena kodwa futhi manje siyaphuma ngoba vele kumele siphume. Kodwa sesiphumela ukuphuma. Ayikhumbule phela sifuna amaphoyisa siba. Baso. Ngibona umuntu sebathandweni. Hayi, lo imipha amadlozi abaphansi nje bathe mithatha. Nabantu. Wena ufuna ukungitshela unesibindi sokuthi utshele thina singabafowini lonto leyo. Ucabanga nje. Uthi ngizizwe. I understand. Yabona lo. Yabona umuntu sebathandweni. Yabona lo. Uye ngimupha amadlozi lo. Wesisi, into engifuna ukuthi uyibhasope la. Ukuthi ngabe ukuthi bayakushaya. Buza kimi isipiloni nginaso singaka. Kungabe ukuthi bayakushaya la. Ngishayelana. Scam. Kuna scam la. Hayi busisi. Awufunda kulento wakho. Futhi nje la ekhaya kuyoqola umuntu kodwa mina ngisala lapho angisebenzi lento. Awumeke. Lo muntu usuku wambona ngosi. Cha, kodwa yena umuntu okhona nangu siyakhuluma. Hayi ke. Umuntu angempela ukhona uyaphila. Ngiyakhuluma naye. Akusinto etheni. Ukwazi kanjani kwenzakalani kimi sisi? Ukwazi kanjani lokho? Bambe lapho. Mina nawe asifani. Hawu. Asifani. Wena business board, mina ngibusiness nabantu bamampela. Leyo ngitshela yona kusiyo. Oh. Unemali nokwa nemali. Umuntu amathenda kanje. Abantu namanje ngicela 2000. Hayibo. Next week uzoyibuyisa seka ngispoil. Umnikile lo bantu. Umuntu wamphela. Sisi, sibonakele. So icela ivuthiwe ke sisi. Yabona mase no love each other. hayi. Kahle ninomona ni. Hawu. Umuntu wa. Ya, ninomona. Wena ngoba uthola uthando. Wena uwes ujoyina ibook. Mina umuntu engempela lona yabona ngikhuluma naye naphi. Ninomona. Umbona. Siyenza la isikhathi sami. Hawu. Cha so icela ivuthiwe ke sisi. Ngikhohle isibhamu sakho manzini kana. Eyigolini. Usisi. Awubona ke.